Siyabonga. Sibonga uba phakathi kwekhaya esibizwe kulo. Usekhulumileke ubaba ingqikithi yokuthi kungani kubizwe uShembe phakathi kwaleli khaya. Amen. Ukhuluma ngendaba kakhokho. Ukuba uyena amkhumbulayo phakathi kwaleli khaya amfake ekhaya. Uthinta enye indaba ejule kakhulu makukhulunywa ngokhokho. Esimbongisayo kulokho akwenzile. Esicelayo uNkulunkulu lapho khona ongaqondana khona bese uShembe bese yalungisa ngoba uyena okwazi ukuxhumana nabantu abasuke bengasekho emhlabeni. Nathi esiphakathi kwaleli khaya siyacela uba uNkulunkulu uma esekhumbula bonke abantu akabamemile lapha akabameme khona nani azanukhumbule. Amen. Amen.
ngoba amaNazaretha ayingcwele uma kuthintwa le ndaba kakhokho ngikhumbule ngolunye usuku ezweni lakithi lapho khona insizwa eyake yasibiza yayiphila kahle lensizwa ingenalo usizi ikhula nje iNazaretha phakathi kwabazali bayo yakho umuzo omuhle yakho isiteze sihle ayisibiza amaNazaretha ukuba ngabe khona uma ivula lendlu wayengasibizile ngokwembathi ingubo emhlophe wayesibize nje ethi anofika wayengabhalanga ngongekho vuka nathi afike emini sizinsizwa size lapha khona enze khona into enhle yayinhle lendlu ayakhile abazali bakhe babengasekho emhlabeni kodwa bayikhuliswa yibo ebazi abazali bakhe ebabonile bekukho lokukhamba esibukho amaHebrew 9 verse 19 yayibulala lensizwa bebaningi abantu ibulela inkomo eyinhlanu ezu5 inkabi ibulele ivula umuzi sabusa kwakuhle sahlukana kwayemakhaya ngakusasa kwashona insuku eyintathu yagula lensizwa phuthuniswa esibhedlela funda ithi lencwadi ngokuba uMose eseyimemezele imiyalo yonke wayesekhipha imithetho uMose kubantu bonke ngomthetho wayekhuluma ngomthetho walithabatha igazi lezinkonyane wayesethabatha igazi lezinkonyane nezimbuzi kanye namanzi noboya obubomvu nehiso wafafaza incwadi wayesefafazwa incwadi nabantu bonke ethi leli igazi ukwenza lokhu uyakhuluma uthi lokhu igazi lesivumelwano uThixo ayala ngaso abantu ukuthi bakwenze lokhu futhi wafafaza ngegazi uthente wayesefafaza yonke indlu yonke wafafaza nomsamo konke nezitsha zonke izintsha yebo ngomthetho imvana ithi yebo ngomthetho imvama yezinto iyakuhlanjululwa ngegazi ihlanjululwa ngegazi akububikho ukuthethelela angeke kubebikho ukuthethelela uma ngazange kuthelwe igazi chithelwe igazi phakathi kwekhaya izinto ayilungi ngiyabonga baba akula lesizwe esibhedlela maye sesibhedlela bafika odokotela phetho ikhanda ekele sibhedlela ikhanda ngizokhuluma le ndaba nje bese ngidedela inkonzo ngoba kumele abala ekhaya kwambili sibabonge sengabakwenzile amen kodwa kufika ukuthi ake ngidlule le yayigula lensizwa umfoko wasibeko elaliswa ikhanda lishisa ikhanda into ngayazi wafika walala esibhedlela ithi lensizwa yathi mele lesibhedlela imbhede iyayima ilinganisane nongenhla kwakho nowezansi kwakho umuntu osukulele ngaye hodini esibhedlela uthe kuseni kwasengena udokotela wangena udokotela uma engena udokotela kunefayile esezansi kwenyama okuyiyona ebhala yonke into umuntu asegula ngayo nekuyiyona emlalisile esibhedlela Jama ufika udokotela zansi kwenyama wayeseyithatha le fayile wayeseyifunda wayesesuka kulensizwa yakulensizwa ngenhla lele egula waphindwa wathatha ifayile yomuntu ongenhla ogulayo wayeseyifunda naye iyabuka lensizwa
wathatha ifayili yomuntu ongenhla wayibuyisa kumuntu ongezansi. Lo ngento umuntu uyagula, lo ngento uzosika uzokwenza operation akasakwazi ukuchama. Wathatha ifayili yomuntu ongenta wayifaka enyaweni zomuntu ongezansi wayisehamba udokotela. Mayifika amanesi efunda la ngezansi. Athi amanesi sizokunikeza treatment sizokujova ngoba ukugula onakho kufuneka uhambe etheater. Ithi kufika lensizwa kuyo ngiyokwenzana etheater okwahlinzana umuntu ekhanda. Uthalala esibhedlela ubusuku besibili okwesithatha phambi kodokotela. Athi ngizocela ukukusayinisa ukuthi uyokwenza operation. Lensizwa ithi ngasayina. Ngingazi ukuthi ngisayinani. Uthi kwakhona into eziziba emqondweni uthi ngasayina. Uthi waphinde kwasanga kusasa uthi basemthatha bemsetheater kohlinza umuntu wrong. Yahamba lensizwa yayohlinza faka amaphayiphi yonke indawo. Uma kuyisabatha efika inkosikazi yayo lensizwa icela umthandazo ukuthi hayi sekunenkinga siyehlile. Bawusibeka usasibhedlela ungifonela ukuthi usehlinziwe wenziwe operation wafaka amaphayiphi kuthiwa akasachami kodwa ungene yonke into yenzakala inkinga yakhe bekuyikhanda kuphela belimphethe. Kwakuqoka thandwazi. Tamba amasase siya khona lensizwa sibhedlela samfica waxhumile amaphayiphi konke namadrip. Sibeke usunje uthi angazi nami ubungabatshela ngani ukuthi ungena ngakunje. Uthi bengavumi bangikhulume kanti indaba inkulu. Manazaretha ushamba uNkulunkulu kunenotha afika lithinte ukuthi uNkulunkulu kodwa ngeke azayibamba imbuzi ayemsama kulungisela izinto emsamo ezonakeleyo. Amen. Engazenza zonke izinto. Kodwa ngeke azabamba imbuzi kwakhe emsama alungisa izinto ezonakeleyo ekhaya. Ithi incwadi imvama ezinto iyatanjululwa ngegazi. Akukho ukuthathelela uma ngeke kuze chitheke igazi ekhaya. Amen. Ngoba kubukeka senebe singenzi lutho. Kodwa hayi ngoba nakuswela abantu bethu banakho konke kodwa nje akabakhumbula abantu bakubo belethu nomhlaba. Noma ngayifuya imbuzi zibe izinto kanjani nenkomo zibe izinto kanjani akanandaba nokukhumbula abantu abangasekho emhlabeni ngoba ukhola inkolo yakhe. Yathi mase lifikile kuyusiza amemeze into nasezantsi ngabona umuntu. Athandaze noShembe ngamphendule ngoba uShembe bayizokusiza uyemndenini yakini. Athi nansi ingane yakini yakhala ngisiza ngalokho engikhala ngakho uma kukhona abantu bakini abalethu ngomthabathi pha ungamsizi lawo lokusamthumela sontwana akaza sinikelele akaza sigeze akasenzani imisebenzi ungumu uyagana uyalobola miye kanjalo lo sizi lwakhe umuntu yokwelapha uma ungahamba bathandaza bofike bethi nesilwane bageze emfuleni ubuye unjalo ngoba inkinga isemsamo izindawo ilungisi. Ithi lensizwa base bayikhipha ekhaya. Hambisa umthandazo. Sisazoyihambisa umthandazo. Wathandaza. Sekuphana umthandazo. Wasekhuma isidalwa kube ekhaya kunengane ekhulumayo manje ekhuluma ulimi olungezwakala. Uthi wathalela kuzosakuvuka kufika amaNazaretha ekuseni. Uthi wayesebona insizwa ezimbili zingena ngesango. Uthi lezi insizwa ezimbili zafike zavula endlelane kuyo. Utheni insizwa yayigaxile ifaka amapayipi. Iqhunya amapayipi namadrip uthi ayisifike emeduze kwakhe yathi umfana wami uyangibona mina ukuthi njani. Wathi baba ngiyabona. Wathi lokhu ngahamba mina emhlabeni ngahamba ngihamba ngamapayipi. Amapayipi njengoba ngabuyisa kuwe nje lokhu ngawafaka namanje akaze ngikhishwe kodwa wena wakho izinto ezinde uhlaba inkomo ezinkanu ubungeke ungenzela umsebenzi ungikhiphela amapayipi ngoba lokhu ngawafaka ingakho ngabuyisa kuwe amapayipi ngithi axhume nawe ngoba nami ngiwaxhumile angingenile emndenini ngoba ngifakela amapayipi umndeni uthi awungeni umuntu onesici phakathi komndeni ngoba angikhishiwe la mapayipi. Amemesa osunemini amene abo ansana omena memesa
noma ungakhona kuziphi inkolo noma ubekuliphi ibandla kodwa ngeke kushintshe ukuthi imvelaphi yethu ithi asikhuleke oyisomkhulu bethu ibona abaphethe impilo zethu noma engakhona ngakhona uNkulunkulu angeke kushintshe ukuthi okhokho bethu sivela kubo noma ungasonta ulivule ngemuva langaphambili iBhayibheli okhokho bakhe bese sigodini sosizi uma undlula lapho uyakubo lababhathwa khona ngoba lokho umuntu angahlukana nomzali wakhe ngoba uzalwa nguye uyigazi lakhe avuka ekseni iyabathenga ethi ke le ndoda lale imina ngakufaka le nkolo yobuNazaretha ukuba uzosebenza uzongithethela amacala kodwa ngiyadabuka uma ubulela inkomo ezu5 ungayibulele egameni lakho noyise nobaba wakho okuzalayo akazi umenzele umsebenzi noma wakho akazenzele umsebenzi kodwa ke lalela ke mntana into ezokwenzeka manje ile leyo ndlu leyo yakhila isitezi leso sakhile ngiyosidiliza ngizosidiliza ngoba sengisidilizile ngizobe sengiyawuthatha umphefumulo kuwe ngoba wena ungakithi ngakuphi umsebenzi ngakwenzela sonke izinto kodwa wena ukhohliwe yini ayikho into oyenza phakathi kwekhaya ujabulisa izwe kunokuthi ujabulisa abantu abakuzalayo sibhekene nabo le nkinga kulelo leli bandla lamaNazaretha liyakhulu usuku nosuku kodwa abantu bakhohliwe ukuthi washambe siyakhona kodwa lapho kufuneka khona silungise khona izinto isekhaya lapho ozalwa khona bakhuluma ngendaba kakhokho ukhulunywa ngumuntu omncane phakathi kwekhaya akaselikhuluma iqiniso bakhulunywa ngakhokho ungasho ukuthi sawuqedile uma wenzela ukhokho umsebenzi ngoba kukhona abanye abangaphambili kakhokho kumbe mhlawumbe yena njalo wenzelwe kukhona abangaphambili angazange benzele lutho uzothi uma ekhona phakathi kwekhaya enikwenzela khona ngabe intanta kube isibusiso kodwa bese bakhona abokusolakala khona ngoba izinto azenziwa awufunde bese ngihlala ngezathi ngidedele inkomo uJohana 1:2 verse 15 abantwana Ningalithandi izwe nezinto ezisezweni ukhona umuntu abaphakathi kwenkolo angayinaki izinto zakubo kodwa athanda izinto zezwe kunezinto zakubo kanti izinto zakubo izona eziletha isibusiso phezu kwempilo yakhe woza la uma umuntu ethanda izwe enza kwezwe uthando lukaThixo ithi lencwadi noma ungasonda uma uthando kwezwe uthando lukaNkulunkulu alukho kuwe ngokuba konke okusezweni inkanuko yenyama inkanuko yamehlo nokuzinda ngokubusa kakho umuntu angafuna ukuceba kodwa utholakala ukuthi kwaminye imizi lize life ikhaya libulawa ukuthi izinsizwa selinakile kubo zigijima nezinto zezwe wazi ukujabulisa abangane kunokujabulisa kubo
akuveli kuze kulanjwa phakathi kwekhaya kungadli ukudla kodwa uyasebenza awunaki nangisho umuntu wakukhulisayo nangisho isisu wavundla kuso awunandaba naso kodwa yothi mayiselele esekushiya kokugcina bayokhathi utatazela umlethela izinto ezinhle kodwa akathi ungamazi umzali wakhe phila uthanda izinto zezwe ithi kwathi ningathandi izinto zezwe umuntu othanda izinto zezwe uthando kaNkulunkulu alukho kuye nolabazali bakhe alukho kuye bosa baba akuveli kuyise kuvela ezweni. Ngiyabonga baba. Siyacela phakathi kwekhaya uShembe. Insizwa bayenzela umsebenzi. Abathi ukhokho phakathi kwaleli ekhaya. Sengathi ube nganikhumbula amen. Amen. Sengathi ube ngabanani. Ngoba siphila phakathi kwekhaya nami ngizayela. Nathi sinabazali. Noma sebengasekho bomhlaba kodwa siyazi ukuthi bakhona amen. Wena sokusenenhlanhla mose nabazali usenoma. Kwesinye isikhathi ke khona into eyenzeke umuntu uma ephile ekhaya ephile njengabe inasizi mayizizwe. Kulunga kubikho usizo lomthintayo ngoba usizo noma lehlala kubazali khona mama nobaba. Lubanjwe yibo usizo kufike kuye yonke into isipholile isiwusweet siyubisi. Bazothi abazali bengandlula emhlabeni bese zikhala kuwe enyameni. Uma ikhala kuwe enyameni kula uzobona khona ukuthi umhlaba unjani. Lapha ngasekho khona umuntu ozobika kuwe mama kuyikuthi baba kuyikuthi. Ngoba nawe ngisho phila akaze uyifundise. Ukhona umuntu osebenza kodwa ahluleke ukuthi ayiphilisa yena. Ngoba angaze ngishisa inkwa ingena naso phakathi kwekhaya. Uyayethi wenzela abazali bakhe kanti wenzela abantu abalelo thunto omhlaba. Ukuthi kubonakala khona umuntu othi noma eqhamuke edolobheni bekathi uphume ejele. Akhambe kusoka siboshwa. Kuphela inyanga kuye noma kuphele ini kuyafana. Ngoba uyawazi ukuthi kukhona abazali. Umama nobaba ufuneka ahlanganise yonke indlela yokuphila lapha ekhaya. Noma yena sehawukela wayinikeza indlela yokuphila kunabantu abangasebenzi lokubazali. Kodwa wena uyasebenza ikina unaki. Ngoba nakhona wazi ukuthi kukhona abazali. Mzukumana behamba emhlabeni zabe sayikhala kuwe enyameni. Ngoba kufanele kufunde ngalwanga ukuthi uma ubuye edrobheni kufanele kuphathe plastic uyekele ungenisa abasejele ekhaya. Umuntu ongeke uphuma ejele ungene ephethe ibhanji kuphela. Ejabulisa ngoba kade esemzimeni. Amen. Ngoba wena wonke ekhaya ayikho into okwazi ukuyenza ekhaya. Timothy 4 verse 2. Shumayela izwi uqinise ngesikhathi esilungileyo nangesikhathi esingalungile. Thethisa ukuze ululeke ngokubekezela nangokufundisa ukuba isikhathi siyakufika abangakuvuma ngaso ukuba bafundiswe iqiniso kepha ngokufisa kwabo bayakuzibuthela abafundisi bebashwa izindlebe. Ngiyabonga baba inkosi inkosisi. Ngifuna ukuthinta le ndawana abangcwele inkonza kuye eyami ngedwa. Ngiyacela abasibongise lo mndeni. Kodwa nawe khona phakathi kwekhaya ongumNazaretha ubususike iphethini. Ukuthi mina kuphi lapha engisele khona. Ufuna kusukele uphethini. Ngiyayithanda le nkonzo kavuka nathi ngoba le nkonzo kavuka nathi ayinalo isabatha futhi ayinaso isikhathi. Kulapha khona umuntu azi khona ngesiko impilo lakhe ukuthi ikuphi lapho sele khona ekhaya wenzanga lutho. Ngoba esontweni siya ngoba sabatha kodwa isikhathi esiningi sichitha ekhaya. Amen. Yikhaya kufuneka libalekile kunenkolo. Inkolo kufuneka ize kamuva ikhaya liphile. Amen. Ngoba noma ngafa lapha ethempelini ukubuza kala ukuthi uwaphi kukuphi kubo. Tholakala ukuthi kubi ikhaya kalakhile. Besihamba naye sonta naye kukuhle. Kodwa uma esalela ithina sibuza ukuthi kanje ungakabani kukuphi ekhaya. Yona into eqala ikhaya libalekile kuza kamuva isonto ngoba esonto lahlali khona siyakanye ngamasabatha wenzani wena kwenu yiphi into osiyenzile sokukhumbula labantu bakini abangasekho emhlabeni wenza izinto ngendlela yini na mawuzokwenza izinto engekusikele kancane mawuzokwenza izinto zabantu abalelo thula umhlaba makuthiwa kunomuntu noma kuthiwa ngenisa isidalo noma kuthiwa kwenzakalani kufunakala inhliziyo zenu ngaphambi kokuba yonke into ithintwe zibe munye amen. Amen. Yena into yokuqala lo muntu osuke landa ufika ibheke ukuthi inhliziyo zenu zimunye yini. Uma inhliziyo zenu zingekho munye kuba khona lapho konakala khona ngoba nibambisene.
iyayifuna into ethinta umsamo sengathi nonke ngakhona omunye namunye ofaka lowo zuka ofaka lowo shayeli kwenziwe lento eyenziwa phakathi kwekhaya ukuze lo muntu mase ekhipha isibusiso singaweli kumuntu oyedwa isibusiso bese ngathi uthwele kanti uyena othinta kakhulu emsamo abukelela mase ekhishwa isibusiso bese kunikeza umuntu oyedwa kanti wena unayo imali awenze lutho uthi ukhona mama ukhona baba. Hayi kaNazaretha mase kule nkolo kufanele sazi ukuthi sizosebenza asizile nje ukuzothenga siyacela ke ngoba ngekubonakala umuntu akhindle njengale nsizwe engikhuluma ngayo yakho umuzo omuhle kodwa abazali bayingazange benze lemisebenzi bonakala sinezindle ezinhle kodwa ukhokho wakhe akanandlu ubaba wakhe akanandlu mhlambe kumbe noma wakhe akanandlu uthi wena kwanele ngoba ngino 16 room wena makhuluma nedlozi ushisela emakamereni uthi kwanele yathi malifika usizo kuwe uyokhuluma nobani oboyisa omkhulu bakho badiniwe kuwe ukhona abantu ukhokho wakhe akana ngisindlu ngisho umkhulu wakhe akana indlu isuke ngaphelela inkonzo sekhaya njalo so ukhona bokushoda khona ngoba nethe badindwa zimvula wena usendlini ulele kahle kumnandi ngathi uma bavulela usizo kuwena ukwahlula usizo kumnqaba ngoba vele abakhumbula sabadiniwe uwe athi insizwa yenza umsebenzi eyikhonze njalo ukubulala imbuzi yemsamo izama yenza inikele nasebuhleni khona umuntu obanikele ebuhleni uthi useqedile mayenza amathikithi mayenikele lokho kwakhe nje ngoba kwakhe lokho bakhe yonke imindeni uthi useqedile abuya hlala anabo athi yonke into uyenzile basezulwini noma Nazaretha angika ezulwini kunzima kakhulu angena nani ngoba futhi ngakusho ngiqinisile ukuthi emthaphungu abantu abaningi babushiwe emindeni yethu bahamba bonile ngiyaqinisa lo ngiyaqinisekisa ezulwini ku-empty imindeni yethu iboshiwe ukubona ingane iphendukelwa ikhanda ihlanye egcekeni ngenxa yokuthi idalwa zakubo baboshiwe bahamba bonile akaze bacelele ngisho into ethelele mawuthweni unikele nje wenzela amathikithi kwasala kaze ezalo baba wakho akaze sigane kodwa ukhona wena sawuyagana ngemuva kodwa uyisalukazi ezala uma wakho akaze sesigane asiganile kodwa bese kuzogana wena ngemuva kunomuntu okhala ngaphambili okuyena owafundla kuye noma ungafundlanga kuye kodwa ngikasi linye noma ngathatha isiqu somzimba kwenza i-DNA yothola kathi uyo muntu wakini Jabulala imbuzi ithi yazama iyalungisa. Ithi yathile lebusuku uthi yayisibona inkosi yamaNazaretha uShembe uthi yambona athi mntanami ngiyabona njalo lokhu ukhuluma ucela abantu bakini lalela ke ngiyokukhombisa namhlanje ukuthi abantu bakini bakuphi lapho bekhona ithi yahamba lesizwe ihamba naye isibu sesibili inkosi langa bathi wayesefika ethi mntanami lalela ke sengiyakukhombisa uthi wayesekhomba ngomunwe uthi abakhomba khona ngomunye uthi kwakhanya indawanyana wathi yini leyo ibona lapha uthi ngibona iduli uthi uShembe akusize idulisa awuthi uphinde ubheke futhi ubhekisise uthi haya manje uthi haya kusiwa manje uthi wathi awusondele uthi base basondela uthi babefika le ndawo babona ngabantu kuyanyakaza uthi nabantu bakini basodakeni baboshiwe uthi wayesekhomba uthi wayesambamba omunye ngengalo emdonza uthi wayesekuza kuye embiza ngegama lakhe wathi wayesakhile mntanami yini into ongayicela kumuntu wakini akwenzele yona uma esenjena enjene esodakeni yini ongenzele umuntu eboshiwe enjene esodakeni wadalela hamba ubagezela abantu bafaka ekhaya bazokukhumbula ngizobatshela ukuthi bakukhumbule ngoba wena oyikhandla ngokubenzela izinto phakathi kwegceke hayi maNazaretha asubongisa umndeni wakambili ngizowehlela ngezansi mangehlela ngezansi inkonzo ngizobe sengidedela kini driver namhlanje umncane driver osuku ungenzeka iphume esandleni inkonzo kodwa ke nina ngoba ngikhona ngilalele futhi ngizwile ukuthi
ubaba wenze muphi umcimbi lapha ekhaya sizawucela ukuthi ningene lapho nobungiso lomndeni uyosukuma umama ngapha kusukuma insizwa ngapha uyothi ngasekugcineni bese sibona senza njani akabonga uNkulunkulu Nkosi yokuthi seningizwile singabiki isikhathi sisukume nje sibongise umndeni ukhulume ngokukhululeka kuyothi-ke mame phela abantu bese siyavala akekho umuntu ongenza ukukhuluma ongakhona isikhathi Nkosi yokuthi seningizwile amen